Impi yengoma yanedlola abafana Impi yengoma yanedlola Asivele sikhulume le ndaba bafethu. Asivele sikhulume le ndaba. Ngoba into lento leyo into engafihliwe akho ngxabane khona la. Mina nomacingwane asixabene sidalo. Angixabene mina noNgizwe. uNgizwe uyohleze ubhudi kumina umngani wami futhi omkhulu. Kuphela sime ekusebenzisaneni. Uyabo? Engicabanga ukuthi into wonke umuntu even ngisho intombazane nibona ngoba amantombazane elokhunja kwesinye isikhathi engathi akekho umuntu ongathanda ukuzazi iposition yakhe ukuthi ubelong ngaphi. Ngicabanga ukuthi nawe empilweni yakho ngawo sonke isikhathi kufanele uzazi kumuntu ukuthi ubelonga kuyiphi position. Namantombazane emjolweni ayasalela ukuthi asiwacacisele ukuthi abelonga kuyiphi position ethini. Yabo? Even nawe noma uzona nomuntu so kufanele unizwane but uzazi ukuthi ubelonga kuyiphi iposition. Yabo? Mina angixabene noNgizwe, ayikho nento encane into esixabanisile. Umngani wami namanje semngani wami namanje ngamfonela kuphela sime ukusebenzisana kwethu akuhlangene nobungani bethu. Ayikho futhi into esinqabilane ngayo ukuthi ubani wenza iphutha. Kube nje abantu nabo abafana nami ukuthi uma ngabe bebonakala ukuthi kushuthi bona benza into engcono kunale mina engiyenzayo, kushuthi kufanele ngibadedele ngibanikeze ithuba beyenze bona besebenze nayo. Yabo? Because uma ngabe mina kunesikhathi la engizofila khona ngazi ukuthi iposition yami ayihlonishwa. Beside ubungani khona ukusebenzisana kube khona ubungani. Yabo? Even nabadlali bebhola bayadlalela amaqembu ahlukene. Uma ngabe segroundini ubani usuke semsebenzini edlalela iqembu lakhe, kodwa mase bendawonye basuke sebekhulekele bonke. Ubungani nokusebenza into ezimbili ezihlukene. So ukusebenzisana simile kodwa ayikho into esixabene ngayo. Sengabangani si right namanje ngamfonela ngenzeka futhi nisibone futhi sindawonye. Ukusebenzisana ongeke kusaba khona. Okuwukuthi nakho futhi hayi ukuthi ngithi ngiyaphuma for good. Uma ngabe kwenzeka ngalendlela mina engifisa ngayo ngezivumelano zethu, ngisengabuya futhi ngiphinde ngiqhubeke ngisebenzisane naye. Kuphela iposition yakho uma ngabe umuntu ibalekile ukuthi uzazi. Kahle mina ngisiphi umshuthi. Kunomehluko phakathi kwa cameraman nenkampani eshuthayo. Mina ngisiyi cameraman, nginenkampani eshuthayo. So ukusebenzisana kwethu kuhlukene nobungani bethu. Ekusebenzisana kwethu sinezivumelane zethu thina esizaziyo. Kubalekile ukuthi ukuze ngingalokho ngiba ne-hard feeling noma ubuke ngazi ukuthi mhlambe nginomona angimdedele kuba khona abantu abazoyenza lonto ngendlela bona ababona ngayo, kodwa hayi ukuthi khona esiphambene ngayo.